Kuningi masungale kwatete yabona mabu usuhlanganisile ikhalenda waze wagamanxa usukapakela usulwengela ngale engathi usuya ko-40 akusuye sekukuningi mntakabawo. Okokuqala nje mhlawumbe mangabe kuwukuthi usheshe wathola i-relationship washada or waba nomuntu osebudlelaneni naye, by that time usudivosile munu. Ukuze abanye basakhalela ukuthi usakhalela ukuba no-partner, usafuna ukuthi ashade. Thina ngaleso sikhathi sesidivosile, umshado sesingenile wasihlula sadivosa. Sesifocuse manje-ke emsebenzini wethu, sesifocuse to better ourselves. Sithatha ama-short course, siyafunda, siyayi-upgrade. Emsebenzini sesifayithela ama-position-ke manje. Sikwi-position, sikule stage lesi sokufayithela ama-positions amakhulu emsebenzini. Ngicela ukunitshela-ke ukuthi kuzophuma i-promotion emsebenzini. Kunomngani wami yabona esihlozi kanje naye, sibambene kanje naye. Ayisiyayilwela le position, siyayifuna, kodwa siyifuna isinyanyela, siyifuna umshosha phansi. Yabona nje asifuna ukuthi sibambene ngegqozo, cha. Sibhekene nje sobabili siyazi sonke le position le siyayifuna. Shukuthi nje yabona kulezo insuku I was a little bit stressed nje, I was not nje esimweni sami. Athi umngani wami lo wasemsebenzini sihambe nje siye eklabhini siyophuza isiphuzo. Umngani wami unendoda-ke yena ushadile, indoda yakhe ayimfrayi. Uyabona lo okuyibekezela relationship, ofake ingqovu yeringi egcwele umuno, okuyibekezela relationship. Athi you know what wena mngani, into ekufrazayo nestressayo ukuthi wena you don't have a man empilweni yakho. Uya-ovulate manje kwi-stage soku-ovulate, but akekho umuntu ozokudlaladlalisa. Asihambeni siye eklabhini. Ngihambeke nami ngiye eklabhini ne-colleague yami, ngithi nje ukuyolahla umlenze phela sengikapakela ngale, ngichithekala ngale ko-40 manje kodwa ngakafiki ko-40. Ngithi nje anke ngiyowulahla umlenze okugcina before ngishone kulesinye stage. We understand lo nto leyo. Sihambe nomngane wami silahla umlenze, vele sibahle sigqokile, siphafile, sibambe izisu, sikhecile, sathi weave, sale i-weave, sathi weave wabanjani. Ayimesifika-ke eklabhini kumnandi, siphuzela iy'phuzo zethu, siya-afforda vele sisebenza kahle, sishayela iy'phuzo zethu. Kunabafana yabo, kulabafana abancane yabona nje abayibhekile, yabona abafana laba abahle abajimayo, bagqoke kahle, basmart, yababona labafana laba uthi baklini. Uloku nje ethi nje ngehlo kancane la etafuleni lethu, athi ukubheka mina. Athi umngani, kodwa uyambona mngani ukuthi lo mfana loyana nje uyavuma, futhi uyambona nokuthi nje ululana. Yabona umngani azathi uyalibona leqolo lakhe lilula. Hayibo, uyayazi-ke nathi izinto esiyikhulumayo mengabe samantombazane sihleli sedwa. Athi uyalibona iqolo lakhe lijayiva kanjani. Ake ngicela ukunitshela umfana lesihlabe ngehlo, azagcina umfana eyijubile, azobuza ukuthi alright ama-ladies. Akafuni ama-ladies, ayikho into ashoda ngayo ama-ladies. Kodwa Nkosi yami lo mfana siyimgedlembe yo-anti, sesingashoda ngani lesingathengelwa kuyona. Because mangabe nje usukule age le yami, usuke nje ungasafune lutho lwamuntu, usuke usuyi-afforda wena, ukwazi ukuphila ngamandla akho. Uyabona leya mfana loyana bekuyimina engamthengela. Avelana umngani wethu athi yes ikhona lesishoda ngakhona, athatha isandla sami asibeke esifubeni somfana. Ayi ziyakhala-ke umfana, athi hayi mina ngi-flexible, mina umfana ngi-flexible. Kusho umfana useqonda ukuthi phela u-flexible ukuthi angagoduka nami. Ngithi yo mngani, mina angizenzi lezo-ke, angizenzi-ke nje lezi ama-hookups, angizenzi lezo. Athi umfana hayi cha phela kodwa mushintsha umqondo, mina ngi-flexible, ngi-flexible. Umfana akhiphe inamba yakho, umfana ayibhale ephepheni anginikeze inamba. Ake sihleli-ke lana siyayiphuzela kumnandi, umusic u-right, umfana usehlelele nasetafuleni, futhi uyabona akusiyo lo muntu othi mangabe uconvincesha naye, mangabe ukuthi uxoxa naye lo muntu, uthola ukuthi ingxoxo ayihlangani, inkulumo ayihlangani. Inkulumo nje iyahlangana, umfana uza kahle nami, uyabona ungiphethe kahle umfana. Ngithola ukuthi hayibo, mina ngi-accountant emsebenzini, umfana uyayazi i-accounting nayo, uyasho ukuthi hayi na usayi-accountant encane, ufuna ube yi-chartered accountant, uyakhula, uyasebenza, wenza zona lezi accounting.
Hayibo, kuphi mfana? Asho ukuthi umfana hayi mina ngizenzela into zami kanjena, ngihlanganisela abantu kanje, ngibenzela ukuthi kanje kanjena. Ikuvelana kube mnandi kakhulu-ke yabo ukukhuluma nalo mfana because mina sobabili nomngane wami sama-accountant emsebenzini. Kube mnandi, si-enjoye, sixoxe nalo mfana. Ake ngicela ukunitshela ukuthi niyalazi uphuzo oludakayo ukuthi linokwehlela ngezansi nje noma ungaqondile, ungaplanile, livelele nje lehle nje ngezansi. Lehla-ke nami umngani elokhu engikrunyuze ngehla ukuthi hawu mngani sungaze udedele umfana o-right kanje, it's gonna be a one night stand. Nizosebenzisa i-protection. Ubani ozobona uyayidinga lento ukuthi ukhiphe i-stress. Uyambona lo mfana ukuthi uklini unuka kamnandi, umfana nje ingane le. Intoni nje ezomushakala, unandoda vele. Thatha umfana umfake endlini, mase uqedile umfana umkhiphe endlini. Kuphelile, ubani ozothini? Uhlala emzini wakho, ukhokha ibond yakho, ubani ozokhuluma? Kuzokhuluma bani? Because udivorcile wena, indoda ikulahlile, ibhizi nayo mhlawumbe ibambe nje nga-2 nga-3 lapha emaceleni. Ayike nansi ne-ovulation ila. Ithi ngila ntombo, nabo notshwala nabo buthi ngila. Mengithi ngiyambheka umfana usengilalisela amehlo. Uyabona umfana omuhle unanama-lips apink, uya-understand, uyabona ukuthi athi ntshofo athambile lama-lips. Akusizi iy'ngqobhozi nje zey'ngqebhezi. Ake ngihambe nomfana-ke, ngigoduke nomfana. Sifike umfana sishaye into zakhona. Ekuseni umfana usweet, uma ngabe ngivuka ekuseni ngilethela i-breakfast in bed, uyangibuza ukuthi ngiyayifuna yini lunch. Ngithi hayi, I just wanna relax for ukuthi ngifuna ukuyiprepare for i-Monday, nginomsebenzi omningi for Monday. Athi no, you know what, nami nginomsebenzi omningi, like I just wanna chill with you, I enjoy i-vibe yakho. Yabona, at the back of my mind lento ingitshela ukuthi hayi man, we were supposed to be one night stand. Kwenzakalani manje? Yini lama breakfast umfana ngilethela wona? Umfana usengiranela ibhadi manje. Nangu umfana esezenza i-man of the house. Ngimtshela ukuthi no baba, I need to work, I really need to work. Ake ahambe ngempela kumfana, ahambe umfana agoduke. Kuthi ngesikhathi selunch ngibone nangu umfana usezongidilivela ilunch. Hawu bakithi umfana nyani, upanyana uhamba ngemoto yakhe bakithi enhle. Yabo lama BM lamancanyana, imoto yakhe enhle emfanele. Uyambona ushaya iskini jean sakhe sithe thaqa kwi-ankle, sathi thaqa edolweni, sathi thaqa ethangeni elijimayo. Sase siyothi nje nkamfu ukufika yakhe umfana. Ayi bakithi kuklini lokho mfana, kwase kufaka upoloneka kwawuthakha in, kwase kufaka isheni yako enhle. Kuklini nje lokho mfana, kusmart, you understand. Futhi-ke mina sengikwazi ngokudlulele, sengikwazi ngale okomfana. Angilethele ilunch umfana, ngibonge. Athi hawu kanti angeke ngize ngidle nawo ilunch. Ayike sidle sobabili ilunch. Hayibo, nansi imhlolasho ukuthi phela sekuno-Ben 10. Umfana omncane osebenzayo, ozi-affordayo, uyabizwa yini ngokuthiwa uBen 10 or kanjani? Noma umina yini engisukela ingane yabantu ngiyibiza ngoBen 10, ingane is afforda, ikwazi ukuthi ingithengele ilunch, ingasiyona ediphendela kumina. Ayike sengithanda ukuthi ngimjwayele kumfana, sesiyachila, ngiyam-understanda, ngiyam-enjoya. Usengifake ngisho nasekubhemeni lento le, ushemula lo we-Hubble Bubble. Sengidonsa ushemula nami ngize ngiwukhiphe ngamakhala. Ngiya-enjoya nje menginomfana. Umfana uthanda iHennessy, you understand? Sengiphuza iHennessy-ke mina manje nomfana. Sishaya iHennessy, sihlala kubalcony, sihleke, sinsinsitheke. Kwaze kwaba mnandi ukuba umngani nomfana. Umfana omncane uBen 10. Ngaze nga-enjoya ilife noBen 10. Yazi, mangabe ku-situation kuvuka amakhothi ukuthi kanti ngangiwestela isikhathi ngohonqolozi lendoda yabona efuna i-commitment. uBen 10 akakhulume nge-commitment. uBen 10 sidlela ilunch, sidla isapha, sibhema ihabli, siyayichilela, siya-enjoya. Yabona nje sixoxa nangomsebenzi, ngiba motivated mengikhuluma naye, ngibona iside lami ngisasemncane kuyena, we understand. Ngibe nama-deadlines-ke, uBen 10 uthi uyangifonela, usaba sangithole fonela ufuna sichile, ngimtshela nginama-deadlines, nginomsebenzi. Athi yazi ukuthini, because mina I deal with these things. What if ngikusiza wena ungikhokhele, because this is what I do. Ayi ngempela nami ngibone kuyi-solution ukuthi because vele emsebenzini ngiyalwa, ngifuna i-position. Let me pay someone to do this job for me, ang-assiste, ngizobe sengiya-double check mina. UBen 10
athathe amafayili ahambe abuyise amafayili esenziwa, wabuyisa amafayili eseqede uBen 10. Hayi mengithi ngiya-check-a yonke into imnandi, yonke into ihamba kahle, yonke into ihamba nge-order. Hayi ngisubmit emsebenzini, yonke into i-right, siqhubeka noBen 10. Isikhundla sizophuma nini? Sizophuma ngoSeptember. Nani senizoyibalela ukuthi from now to September kusey'nsuku ey'ngaki. Ngeke phela nginitshele yonke into ngize nginibalele ney'nsuku. Isikhundla sasophuma ngoSeptember, okusho ukuthi nje besiseduzane, bese inyanga eyodwa. Guess what-ke, uBen 10 wami lo into angenza yona ngelinye ilanga ngilele. Angakamtsheli mina ngesikhundla. Angakamtsheli lutho ngesikhundla. Kwathiwa kulele uBen 10, wavuka phakathi nobusuku, wazenza into eprofethayo uBen 10. Wazenza into eprofethayo, wangitshela ukuthi wena you are fighting for a position emsebenzini, awuyi-fight nomngani wakho oclose kuphela, ukhona omunye we-underground, okhokho ba-underground oyi-fighter naye le position engimbonayo esibonakalisweni sami. And le position le eyakho, ibekelwe wena kuphela. This is what you need to do ukuze uyithole le position. Athi uBen 10 kumele ngihambe ngiye kaMhlaba Uyalingana. Kumele ngihambe ngiye kaMhlaba Uyalingana, ngihambe khona inyanga ethizeni ekuyiyona ezongisiza mangabe ngifika lapho kaMhlaba Uyalingana. Akusiyi inyanga ntontoni, umthandazi Sampolofit. Uzofika angibeke izandla, anginikeze isiwasho. Mase ngibuya ngizogeza ngalesiwasho ngesineze ompolofethi. Mengiqeda ukugeza ngingene kwisystem yasemsebenzini, ngiloge in, ngisebenze ngaloso sikhathi kuze kuse eminyango. Ngivuke ekseni, ngigeze futhi ngesiwasho, ngihambe ngemsebenzini. Zonke lezi zinto lezi enye opposition eyibekile ziyochitheke njengobutshala bugayiwe, because lenye opposition party khona izinto engibekele zona emsebenzini. Kodwa leyo opposition party angeke ikwazi ukuthi isucceed if mina sengigeze ngale yiwasho lezi. Ngicela ukukutshela ukuthi kanti uBen 10 ushiye ikhamera la etafuleni engisebenzela khona, ngoba uthe angibuye esiwashweni ngibuye ngizosebenza. Wabeka ikhamera, wabuka wonke ama-logging in details wami ayimfihlo, aziwa yimina kuphela. Angisho ngageza ngesiwasho ngabuye ngasebenza ebusuku. Ngicela ukukutshela ukuthi wamosha zonke izinto zami zasemsebenzini. After setholile ama-logging in details, wamosha izinto zami zasemsebenzini, wanikeza i-best friend yami le yasemsebenzini ama-logging in details wami. Yafike yona yaphambanisa izinto, yaphambanisa amakomishi ukuthi umsebenzi wami ubukeke ngathi u-wrong, ukuze ngingabi semathubeni ukuthi ngoSeptember mase kukhishwa iposition sekucheckwa imisebenzi ngibe semathubeni ukuthi lo msebenzi lo nguwutholi, because kwakuzo-evaluate umsebenzi mase-ke kuba i-interview mase ngiwuthola kanjalo kumsebenzi ngipronyuthwe. Only to find ukuthi ayikho i-opposition emsebenzini. Kwakumngani nami kuphela engikhompyutha naye. Umngani wawuthola umsebenzi, mina ngaba semacaleni emsebenzini ukuthi sengihamba amacala ukuthi kwenzakale kanjani, because ngangifaka imisebenzi yama-client wrong, ngibhala ama-amounts wrong kuma-clients, kuyinto elwisayo. Kuthiwa kwenzakale kanjani, ngiyenzeleni lento. Eyibo, ngaba namacala emsebenzini, ngahamba ama-hearing manje. Only to find ukuthi abantu baka-IT bathi lo msebenzi lenga o-capturishiwe, babuka ama-dates umsebenzi lo a-capturishwa ngawo. Kwatholakala ukuthi umsebenzi was edited on this date and this date from this computer IP address from this office. I-IP address iyayikhomba i-IP address yomngani. Mngani, uyithole kanjani i-password yami? Inkampani-ke isifuna ukumvulela icala lamaphoyisa ukuthi kumele akhulume ukuthi kumele akhulume ukuthi ama-logging in details wami uwathole kanjani. Inkampani isifuna nje ukumnyisa ejele straight umngani. Ithi akakhuluma iqiniso ukuze kwazi ukuthi kune-leak la emsebenzini yama-personal details or kwenzakala kanjani, so that yazi ukuthi kumele aboshwe, noma mangabe ekhuluma iqiniso bona bazothatha iqiniso ba-strengthenishe indlela bakhipha ngayo ama-private information ukuthi umuntu, ama-logging in details omuntu. Ake umngani alichaze kudaba ukuthi lo Ben 10 esahlangana naye ngale eklabhini elokene engigqugquzela ukuthi angigoduke naye, uBen 10 wayeplanto yena. Kwanyanga le mprofethi kade ngiye kuyena umuntu nje onormal, akusiya inyanga, bebemsethaphile ukuthi lo muntu lo abasize kuleli qhinga, bekakhokhele uyena.
bangitshela ukuthi kwasiwasho lese kwakuthiwa ngigeze ngaso kwakwenzela ukuthi mengiqeda ukugeza ngiloge in ngoba uBen 10 besesethile ikhamera lapha ezofika ibuka ama-logging in details. Kwasho nje ukuthi the entire thing was orchestrated. Even uBen 10 imoto wehamba ngayo yayiharisho uyena ucolleague. Even nomsebenzi lo uBen 10 awenza, uBen 10 akazi lutho nge-accounting, wenziwa uyena ucolleague. Nje kwachaza ukuthi ucolleague wekhokhela lo Ben 10 okhokhela nenyanga. The entire thing was orchestrated by ucolleague. This thing yangenza ngavula amadlebe ukuthi mangabuya emsebenzini ngavula amehlo. Uma emsebenzini awunaba abangani laphayana, awuzile banganini. Noma thwani close kangakanani akusiba abangani bakho, ama colleagues akho. Awunabo abangani emsebenzini, unama colleagues. I understand ukuthi kuba nama team tontoni kumotivate ukuthi sizwane emsebenzini. Yes, asizwane ngokuthi sibe cordial, umsebenzi ushone phambili, umsebenzi uqhubeke, but emsebenzini awunabo abangani. Unani? Phinda, unani? Unama colleagues. That's the word of the day. Emsebenzini awunabo abangani, unama colleagues. Ama colleagues awukwi-competition nawe, angenza nanoma yini ukuthi aphumelele abe on top of wena. So wena ke yekela ukubeka ithemba lakho kuma colleagues because akusiba abangani bakho. Yekela ukubeka ithemba lakho kuma colleagues. Akunendaba ukuthi inhlozi kangakanani, but okusalayo awunabo abangani emsebenzini, unama colleagues. Angizami ukuxabanisa noma ukuhlukanisa i-team, but engikusho nje ukuthi emsebenzini awunabangani, unama colleagues. That's one thing ekumele uyifake la engqondweni yakho ukuthi abantu labo osebenza nabo ningazwana ukuzwana, but akusiba abangani bakho ekumele ubavulele isifuba because nonke nefayithela iposition eyodwa ukuthi nibe on top. Buzz SA to all social media platforms. Ngabuyiselwa kanjalo ke emsebenzini, ngayithola kanjalo ipromotion. Umngani waboshwa, igama lakhe ke kafinance lamoshwa ke manje la destroyer. Usesebenza nje uya kwesinye isitolo samaPakistan, uyaphekha ukudla khona umngani from esitezi le ngenxa yenkohlakalo to ukuyophekha esitolo sePakistan. Ngizosibeka lapho ke istory sethu okwanamhlanje iyolala ibonene ezitorini ezilandelayo. Buzz SA to all social media platforms. Siyanthanda kakhulu.